Ngibingelele ngiphinde nginamukele nonke bathandi bomculo maskandi kule channel ke enilethela iy'ndaba zamaskandi. Ukhuzani-ke umfo kaPhongose waphathile emandaba emahlathi amnyama. Uyibongele kakhulu-ke laphana-ke kwinsizwa-ke yakaNgcobo-ke okuthiwa-ke ugay umphathi-ke wombuso wamaciko ngempahla-ke amthengele yona. Kodwa-ke mbukeli-ke uyayibonela laphana-ke kwividiyo engikuphathele yona-ke Khuzani-ke ebonga kakhulu-ke kugay ngento-ke amenzele yona njengoba-ke sekuya kuyophela-ke unyaka isikhathi-ke samaholidi. Nanso-ke ividiyo ke mbukeli-ke. Siyabonga. Bafowethu, ngethemba niyaphila kuzona zonke izinkalo. Nginephasela la libuya e-Italy. Nali lifakwe kwi-courier lifika la kumina njengamanje. Ilethwa uGe umfo kaNgcobo. Uthi mfowethu konke okuhle osenzela khona ngithi angibonge nganali iphasela. Zindaba ze-album yakho mfowethu isezingeni eliphezulu, silalele yona mfowethu, inyanga yakho le yokuzalwa. Ngibonga ukusebenzisana nawe kusukela kombuso wamaciko kuzona zonke iy'ndawo la esebenzisana khona. Ngicela kulokhu isimuzi ukukulethela nanti iphasela. Angazi ke nami khonani la, ithi ngi-check-e ke nami ukuthi khonani. Ngizolivula kabanyana-ke la ngoba umesa awukho. Sondeze mfana uma sengivula la. Khona abantu. Oh vele sondela. Okay. Nani? Hayibo. Li-blue umbala. Ha. Iskipa lesi se Dolce & Gabbana. Awuthi ngibuka i-price. Amadola ke la. Ngokwala eNingizimu Afrika iskipa sika 11,000. Ngokwala eNingizimu Afrika so 11,000, eh? Amadola thini? Yeah, sila kwa 11 to 12. Yeah. Ngiyabonga kakhulu Mapholoba, ngiyabonga kwethu. Kuyaqala ke lokhu. Akaze kwenzeke. Kunenyaka insizwa yangapha eManzobeni ethe mfana kithi into eyenzeke lo December ugile imanga. Ngicela uze ekhaya uze nenqola uzolanda inkomo ezo 6 for ukuthi nje lento yenzile ukuthi ushayele album enjenganale inhle kakhulu. Ngizoshutha ke sengiyakhona sengilanda inkomo zami eziwu6 sengiyifaka esibayeni sikababa ekhaya. Ngiphiwa nje ngokomculo wami bakwethu. Ngiyabonga. Nazi izipho ziyangena. Isikibha seDolce & Gabbana esibiza 11,000 suka kuGe umfo kaNgcobo. Kunjalo ke bakithi. Akukho kunye umculo nje. Ukumemeza nje. Uzungalibalila povela kho. Uzungalibalila povela. Omunye uye wajuma wajika wakhohlwa vela. Omunye uye wajuma wajika wakhohlwa vela. Awusithimsimnandi baba. Kunjalo nje bafowethu, ngiyabonga kakhulu.